100. Kuyavuka nje kumina ngisamile kule ndawo ukuthi ngabe ngibe isimo somuntu ohlabelelayo nje, uyavuka nje ngoba ngumuntu ophiwe ngasehlabeleleni. Nizoyizwa nje nani ivoice yami iphuma ukuthi no, uqeqeshekile lo muntu, umuntu oqeqeshekile. Angazi ukuthi ukuhlabelela kwami mhlawumbe ngeke kudlule isikhathi. Ngithi ngidinga ngingahlabelela. Bangakhi abathi babahlabelela? Awu, baningi, malunga 10 10 20 30. Le ngoma engizoyicula inenkinga nje encane, ingoma enoqhubu, ayifuni ukuthi ngiyicule abantu bengazange bashaye izandla bakikise. Inoqhubu nje ingoma nje enoqhubu. Akucela niqale nishaye izandla before ngiyicule. Ngiyabonga, ngiyabonga kakhulu. Isiyajabula ingoma yami. Futhi kuyingoma nje engafuni ukuthi ngiyicule ngibanda, ngathi uma ngiyicula ngaqale ngiyishisise. Ngizothi nje ukuyishisisa kancane. Okay, sengiyayiqala. Angazi nithanda ngiqale ngokhiya phansi noma phezulu. Ngisebenzise muphi noma mhlawumbe phakathi nendawo? Or ngingazikini? Ngingayikini. Oh, before ngiyiqale le ngoma, ingoma nje mhlawumbe ngaba nemibuzo engiyibuzayo, mhlawumbe niphendula. Bakhona abangabhakabhaka le ndlini. Bakhona abangabhakabhaka. Le ngoma yami ngathi iyaqala futhi manje iyajabula. Isingadumala nje manje bakhona mhlawumbe. Bakhona laba i-Kaizer Chiefs. Oh. Ngisathanda nje ukulahlekelwa ukhiye kancane kodwa ngizothola manje. Okay. Oh, ngathi ngiyangabona awuthole kuqala ukhiya ngitholisela. Oh, nango angisawudedeli. Ningikhumbuze uma ngiphumile ekhini. Oh, yes. Nazo. Asikamjostilona, hayi, uhamba nomngani wakhe, impintshi yakhe, umfa fanunube, hayi wena, uwangakanani, sikhalo sasemphane, sishaya amaketan, ikhumbuso, fayatha, shanzana. Hayi suka. Nizwile ukuthi kuyingomana le lokhu. Uyazi indaba ngisuke ngithi iqala ngezandla. Ngisuke ngenze kumele ngingayithandanga ngazi sakolotani lutho.